Seyijampile phezulu. Ijampe ngani manje? Uthi ke zimfe zimi lapha ehlathini. Hayi bo. Ubefunani loyo lapha ehlathini? Angazi bese mhlawumbe bengilandela phezulu ngoba ngivela ngamulethele emva kwami. Hayi bo, iyaxaka le nto yakhe. Eish. Ema vele kwenzakalani vele? Samshaya bese sinesimolo phezulu. Ah, madoda. Namshayelani ngoba vele niyazi ukuthi uyasixhaphaza namjita. Hawu, sisicika mfethu la mjita, sisicika mfethu hayi. Yazi mfethu laphana mfethu bese songixhumela mjita la mfethu. Ngifuna ngamshaya nge-lightning wayibamba mfethu. Angazi mfethu ngale yakhe lapha igqokile mfethu. Ngaqhamuka inyoni futhi mfethu. Engaqondakali. Shuthi leyo nyoni beyizokusiza. Hayi, kumele usiza mina vele la nyoni ngoba ngithe mfethu uyeyeni ngavele ngabaleka-ke lapha. Uyeza mfethu mjita, uyeza, uyeza. Shuthi uyena-ke wamthatha lamjita. Mhlawumbe uyena, ngazi nje ukuthi hhayi. Ishubile, ijabhile mfethu, ijabhile. Lo mjita kuzomele ubahla. Asixolisa mfethu, xolisa mfethu, xolisa ngiqondile mfethu ukushaya mfethu. Ngifuna ukuthi mfethu, xolisa mfethu. Mfethu usiyeke, mfethu usiyeke mfethu, xolisa mfethu, xolisa mfethu. Xolisa. Ngapheli indlela yami yabafana. She's alright, sisi. Simbamba lo face, simbamba. Manje uthi ufuna isimoni nje, simtholile ku? Eh mfethu, angizange ngithole, kuthiwe akaziwa nanokuthi ulayo mfethu kubi. What? Zanyuka inkinga, yazi ukuthi ziyaphela inkinga zenyukela. Aziyenyukela ngempela yabo kodwa Sekulehle kusimoni futhi manje kuzomele sibathole, kuzomele sibathole. Ya. Uyazi bese mina sishini matha bese sithatha simazi ulayo. Ya mfethu, yazi nami ngize ngaqamba amanga lapha mfethu, ngoSmall kanje ngaqamba amanga mfethu. Ngathi uSmall unathi ebengekho nathi. Inkinga ziningi mfethu, ziningi inkinga ngithi. Ziningi ngempela mfethu. Kodwa kumele sibatholile amadoda la, kumele sibatholile mfethu, kumele sibatholile. Ya. Kuzomele sibathole ngempela la beyi. Iphi ingane yami wena? Iwena Max. Yeyi, yeyi, wemfana kaMkhize. Lalela lana-ke Khehla. Ngiyobiza amaphoyisa manje ukuthi uthumbe ingane yami wena. Ngizama lo gesi. Hey, bada ngane ebusuku. Ijampe, fine. Ijampe ngempela nje manje. Zithini? Ube nafoni matha bese mfethu izolo ebusuku. Wathi mfethu uzoya emaphoyiseni. Akanemuyi noma akayanga uma uyangithusa manje. Haha, mfethu, tshela uMathabi iqiniso. Ngimqala ngalapha. Mfethu, phela ukhumbule kahle ukulahleka kwale ndoda akusithini thina futhi asihlangene. Ya, ungiqinisile. Manje ngiflop la mfethu ukuthi mina ngaso uyaqamba amanga. Yabo? Manje angazi uzovela nje ukuthi kodwa engifihlayo. Ima, kanti ikhona into efihlayo? Usho kanje ukuthi kodwa engifihlayo. Ayikho into engifihlayo. Yazini, tshela uMathabi iqiniso. Umathabiso. Ya, nami ngizobe ngihamba ngiya kaSmall. Kodwa nawe wabhayiza wahamba uqamba amanga ngoSmall. Uwazi kahle ukuthi khona into esibhekene nayo yasangizwe la. Ya mfethu, nami ngave ngaflopha-ke lapha. Ya, wena iyashaya into kanjalo mfana, uvele uphenike. Ya. Yazini, vele fonela uMathabiso la mtshela iqiniso. Ah, ngikufonele. Ya. Yazi Ayi manje manje ndoda ukulibe uchanti eziningi la. Fona la. Ayi, yazi ngena ke lo. Ibambe phela. Hayi ndoda. Hello? Max. Yey, wemfana wamkhiza angidlali nawe. Iphi ingane yami? Max, Max, Khuluma baba. ngiyanizwa lapha. Ngiyanizwa. Nina lezi domu lezi. Khuluma. Wazi ukuthi ngihamba ngemaphoyiseni manje ngikutshele. Okay. UThabiso u Khuluma phela, noma ufuna amaphoyisa akwenze ukuthi Sambe naye sawe trip. Esikole sabela ukucela kona ubuzonqaba. Ini ayikho leyo nto. Ikhona ikhona i last trip. Last trip ngoMarch. I last trip yethem. Ini ngikhulumise naye. Ah, usakekho kwamanje and sidlalele nomina ezingafani. Max, angisona isilima. Mina ngiyobuza uma wakho ngikutshela. Uma mkhize uzongitshela. Ima. Nginothanda wena. Akumele ngize shaka. Bekumele ukhulume iqiniso ndoda. Hey, ngeke nampe under pressure. Useyofonela uma ayikho into esazoyenza. Letha la ifoni. Uzoyenza manje ifoni yami. Thula. Ithini number mawakho? Ini Ithini number mawakho baba? 063 172 Sheshe. 8553. Yabo amakhonzi ama wakho azongena la. And ngenze never change. Manje ngizokhombisa oledi. Yeah. Wena uyawenza kanjani le nto le? Hayi baba, usufuna ukwazi into zami manje. Mfethu, nakho. Yebo unjani mamani? Hayi aphile kona kufana. Wencinga kanjani lapho? Ya. Ngakusiza ngani kodwa bandla? Ya, abafana bami la. Bahambile baya esikoleni. Ba uthena i-last trip yethem hayi bahambile. Manje lo wakho umfana hayi ubisaba ukuthi uzomnqabela vele wathi hayi asabe sehamba la laba umfana wami lo uMax. Ngiyazi awulazi lelo gama kodwa hayi ngibuye kuchazele ngalo. Hayi khululeke nje bafana ba-right. Ya hayi ngizokubona lasho ibhodo. Hayi ethi izinto sezimnandi-ke manje. Kodwa ezingomele sheshe ngithole umjide futhi ngingazijampi kakhulu ngaqala kwama sesifaka noma. Yeah. Futhi yazi bengigazi ngizokwazi ukuyenza impela le nto le. Yazi. Sikhulu. Ngifikile kubo le mjita ngibonile unawo ama-super powers phela. Okay. Manje likhona elinye iqhinga ukuthi sothole bobabili labantu. Khona elinye masamsamisane nabanye. Hayi manje uthola abanye abantu bebe. Ngesibusami ngihamba. Ah, okay. Sosebenzile.